Ngiyasikeleni ukuphapha lesiya. How's it going, bro? Mina mawukhuluma nami ukhuluma isiZulu. Hayi indaba yesingisi. Sawubona mfethu. Khamba kanjani mfethu? Hayi ngiyaphila mfethu. Nami ngiyaphila. Ngifuna ama directions akaMkhize mfethu. Ama directions ha? Ayakamkhize. Umake. Uyafuna noma uyacela? Yazi wena akuzoba inkinga nje. No, ngicela ama directions. Aya kephi? Kamkhize. Kamkhize. Yeah. Awusho ngani? Lalela. Yabo la mawuthi kanje mawujika. Yawo mawuqonda lapha. Yabo lapha kule golf le emnyama lapha. Yeah. Imoto etimer ke leyana. I-driver mina ke intshontshile ungasabi. No, but mina ngicela ama directions. Ufuna ama directions akaMkhize? Yeah. Awusho ngani ukuthi ufuna ama directions akaMkhize? No, but ngishilo mfethu. Angithi uqala ukukhuluma isingisi la, ngisanderstandanga. Uthe uyafuna uqeqelela yazi njani? Uyaqonda nje straight, ungajiki indawo ne? Ngijika indawo. Bese uyajika la ku left. Make mfethu. Uthi ngijika indawo. Lalela lento engishoyo. Uyaqonda straight ungajiki indawo, bese uyajika uthatha u left yezo. Uthi u left oqala, bese uthi left futhi. Okay. Uphinde uthi left futhi. Okay. Yabo mafika khoneni, ufika ubala umuzi oqala uthi 1 2 3. Uzofica umunye umuzi laphana oyi double story ne swimming pool. Ikhona kaMkhize lapho. Kamkhize isekhaya koGumede sedladleni ila ngihlala khona ke boy ufuna isekhona. No, but mina ngicela ama directions akaMkhize mfethu. Anginendaba nemoto yababo wakho, anginendaba nomuzi wakini. Ngicela ama directions, ngiyacela. Ufuna ama directions akaMkhize ukuthi mina bese angihlali ngalabo. Usho ukuthini ukuthi awuhlali ngala ubushile sikini ngithatha u left. Singikephi kunaka la? Ngikephi la? Uwelona wenze kanje nami. Iqinisa likhe emhlabeni. Uwelona wenze kanje nami. Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto. Ngikwethemba ngikuxoxela zonke. Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto. Ngikwethemba